Umnyango wathi ngeke. Loqaqo lapho lakhokhelwa khona inkomo. Ikhuluma ngesivini. Nami ngafika naso kwaMadida ini. Saqaqwa khona kwaMadida ini. Haleluya. Lithi iBhayibheli uthi uNabhoti nginike. Uahabu uthi nginike uyamncenga. Nawe mntanami bazofika bengamboni umyeni wakhe esemsebenzini. Uzophuma uhambe uya edrobheni babhuqa abafana befuna ini isivini. Haleluya Nkosi yami. Ungasidedeli lesi sivini ngisho kuthiwa kasabuya ungasidedeli. Lesi sivini yifa lobabamkhulu abahlangana inkomo. Yabona njengoba wadedela kungemthetho. Ngoba inhlanhla itholakele inkomo. Haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu yilo lelizwi. Yilo lelizwi kaNkulunkulu namuhla esikhuluma ngalo. Ukuthi indodakazi yami yathi ku-Ahabi ngenxa yabantu bakwankosi asebekhokha inkomo. Akulula ukuthi ngidedele ifa lobabamkhulu. Haleluya. Siyabonga ukuthi ifa lobabamkhulu selifikile kwankosi. Haleluya. Amen. Ishanza ke masana uba nomoya. Elingenile ifa lobabamkhulu kwankosi. Haleluya. Izozala endaweni efanele. Haleluya. Amen. Ngeke ngunike ifa Ahabi. Ngenxa yokuthi leli fa liphethe lesi sivini. Amen. Esababamkhulu. Sesifikile namuhla isivini. Siyabonga ngane yami uNkulunkulu akubusise. Bazofika othungamisa ungavumi. Uyiphathe kahle emzini wakwankosi ngisho edrobheni ingazwakali ngisho iphini.